njengoba kade-ke nginichazela ukuthi sinaye umfowethu ufaka Hlongwane okhona onathi la kuso-ke isikhondlakhondla sakho somsakazo. Cela nje ukunika ithuba kabingelele abalaleli. Sebingelela kakhulu umsakazi konke la kufinyelela khona umsakazo weAbseko Christian Radio Station, Majuba District yonke, Newcastle Municipality yonke siyabingelela, nomzimba kaKristu wonke nje siyawubingelela egameni lika Jesu. Igama lami uMxolisi wakaHlongwane uqhamuka khona la section 6 eMatateni. Siyabingelela sithi uKristu inkosi, uKristu uyabusa, futhi uyabuya masinyane masidlungiselele bandla likaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu Nkosi yami. Ngithi uzobingelela phela nabazalwane bandle ukuthi ngiyabingelela nomzalo sibani nobani ngithi nje hawu bakithi hayi kodwa kulungileke ngaze ngikhathe. Siyabonga kakhulu ke ngiyazi ukuthi ke isikhathi sethu sikhona sinaso kuso ke isikhondlakhondla sakhe sinamandla ke somsakazo kukhona esobeke sikuthola esobeke sicaphula la kulo ke uhlelo isivuno sakusile. Qhubeka nje wena ke ubeka indlebe usiphe indlebe yakho kuso isikhondlakhondla sakhe sinamandla somsakazo. Alright mfowethu, njengamanje ke sizongena la udabeni. Sicela nje khona wena ukuthi ke usicacisele usiphe ukuthi ke imaphi athina amandla kaNkuluNkulu la owabone khona ekhambeni wakho phezulu kwempilo yakho uthi hayi ngeke ukube kuthiwa bengisuye uNkulunkulu akekho umuntu ubekade ke engakwazi ukuthi ke akwenze lokhu u1 no2 no3 no4 ngoba abanye abantu bagcina sebethi hayi akekho uNkulunkulu, mina ngibonje umsebenzi kaNkulunkulu ekuphileni kwami. Umyezi ethi ngisho ngikhulekela ukuthini ngizothini, yebo into enjalo. So siyafisa ukuthi nje uthathe usibeke ohambeni lwakho noNkulunkulu ukuthi ikuphi la ongasivezela khona ukuthi hayi ngimbonile mina ekuphileni kwami la. Balalele emakhaya, into nje yokuqala iqala ukutheni wazi ukuthi yena uNkulunkulu yena oqala nje. Akukho khona emhlabeni ngaphandle kwaNkulunkulu. Impilo yomuntu isesandleni sikaNkulunkulu. Ayikho esandleni sabantu. Ngikhulise ogogo abazali bebengekho empilweni yami, ngakhuliswa ogogo. Kodwa uNkulunkulu phezu kwalabo gogo wafika uNkulunkulu wayibamba impilo yami. So mangithi yena impilo yomuntu ayikho esandleni zabantu. Bakhona abantu akumele ngabe abakushiyanga kodwa bakushiye, kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi yena impilo yomuntu ayikho esandleni zabantu angeke wakhulisa ngeke wakhuliswa amandla umuntu, kepha ukhuliswa ngamandla kaNkulunkulu. So empilweni yami ngikhula abazali bengekho, ubaba wangirejecta, wangitshela nje kahle ukuthi yena empilweni wangitshela kahle wathi yena wena uzokhuliswa imali yeqolo, angeke mina ngibe khona empilweni yakho. Kepha kodwa isandla sikaNkulunkulu hayi azange uNkulunkulu azange uNkulunkulu akuveze lokho. Ngisho noma ngihamba esikoleni bebengazi abantu ukuthi yena hawu ngumqoka kanabo abazali, kepha uNkulunkulu ekhona, the creator of earth and heaven. Waveza uNkulunkulu amandla akhe phezulu impilo yami. Ngila ngikhona nje kube khona ama challenges ekhona empilweni yami. Ngikhumbula nje ngisakhula nginesifo sokuthi yena mangilala mangivuka ekseni ngisengiphunyukele ngichamele. For 14 years ngihleli naleyo nto leyo, nginethemba ayikho into engazanywa empilweni yami. Kepha ngalo mnyaka lo 2014 ngaphamisa isandla ngamukela inkosi uJesu Kristu. Angizange ngiyithathe lento ngoba ngenxa ukuthi yena ngase ngibona ukuthi yena into engaphila nayo isikhathi. Angizange ngicele kumuntu umkhuleke ukuthi yena ngicela umfundisi angithandazele. Kepha the minute ngiphakamisa isandla sami ngiyamukela inkosi njengo Jesu, inkosi uJesu, ngiyamukela as my Lord and Savior. Wahamba nami wathi early 2015 ngathi ngiyavuka ekseni akusakwenzekele lutho, kwathi na next day kwazange kwenzekele lutho na next day. Ngenxa ukuthi yena ngise ngisabe ngize ngibe ngisabe nokuthi yena mangifika esikoleni khona mangithiwa ngivuke late
kwakuba khona ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngigeze kahle lizozwakala iphunga mangifika esikoleni kube khona abantwana that abangenakho ukuthi bakhuthaza omunye umuntu ukuthi kuzolunga kepha bavele bakuhleke bathi hawu sibanibani mzule yini ukuthi unephunga leli kanje kepha ngoNkulunkulu emkhulu so ayikho into engathi uNkulunkulu ake asikho isimo angasilungisi empilweni yomuntu ngahlala isikhathi esingakanani kepha uNkulunkulu maye sengenile kulowo muntu lowo ngoba vele kwakade kwaseqaleni umuntu ungokaNkulunkulu ubelonga kuNkulunkulu singazama yonke imizamo thina sizame yonke into kepha kodwa umuntu ungokaNkulunkulu uyena umbumbileyo umyena wamenza waba ngaphansana kwakhe wamenza ngomfanekiso wakhe so manje ngisho bethi izimo zihlasela kangakanani kepha uma nje uNkulunkulu methemba uyasilungisa leso simo uNkulunkulu uyazi ukuthi yena uma usumamkele udila nani so uNkulunkulu wadila nokuthi yena ngizethembe wabona uNkulunkulu ukuthi kwazi ukuze ukwazi ukuthi yena uzethembe phambi kwabantu ukwazi to move on emva kokushiya abazali bakho emva kokuthi yena ureject abazali bakho abantu engamele bakureject bangirejecta ekumeni ngabe bangisupporta kakhulu nginenkinga kepha uNkulunkulu wama wathi ngeke ngivume nginonyawo lakho lushelele so uNkulunkulu wama kanjalo nami until this day akaze kwenzekele lutho olunye uNkulunkulu engimaziyo namandla akhe so angikho enye into engiyaziyo ngaphandle kwaNkulunkulu abantwana ongibuza ukuthi wahlanya kangaka noma umthanda kangaka uNkulunkulu kwenze njani uNkulunkulu wafika la khona wangisusela ihlazo lami wasusa ihlazo lami wafika esidingweni sami so asikho isidingo sokuthi yena nami ngimshiye ngoba azange angishiyanga azange angilahle so namhlanje sisazokhuluma ngendaba yokuthi umuntu noNkulunkulu only if you knew amandla kaNkulunkulu ngabe awuthembele ebantwini only if you knew amandla kaNkulunkulu ngabe awunakho ukuthi ukuba usibanibana kangishiyanga only if you knew amandla kaNkulunkulu ngoba ulwazi ilona olungamandla knowledge is power athi uNkulunkulu athi ezwini lakhe abantwana bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi uma besimazi uNkulunkulu namandla akhe bese ngeke sikhathazeke ngabashili macingwane mfethu iCovid-19 ithatha abantu who are breadwinners iCovid ithatha abantu who are a support system ithatha abantu who are pillars emakhaya kepha bengizothi mntana sekhaya musukhala kangaka only if you knew amandla kaNkulunkulu ubungeke ukhale kangaka ubuzothatha uhlaka lakho umlandele lo Jesu lo ngoba uyasizana umama wangishiya 2011 kepha uNkulunkulu wama wangavuma uNkulunkulu waqinisa ogogo bami behole pension bengenayo into okungikhulisa ngithola rejection from ubaba kodwa uNkulunkulu wama ngawubona lapha amandla kaNkulunkulu so into noma ngabe kuthiwa kuvelani manje ngoba ngiyawazi amandla kaNkulunkulu yona into emisanayo loyo namhlanje macingwana esikhulume ngendaba yokuthi yena only if we knew amandla kaNkulunkulu bese ngeke sibe nawo amanye amathemba only if we knew amandla kaNkulunkulu osicreatile bese ngeke sibe nazo izinto sokuthi sikhiphe imali eziningi sifuna izinto ezosilekelela bese sovele sishone edolweni uma amandla kaNkulunkulu besiwazi kunjalo nje ubufakazi bami manje siyabonga kakhulu ngivele nje ngavukelwa naye sengivele ngavukelwa nalomhlabeleli othi akukho uJesu angeke akulungise yebo ngiyazi kuyenzeka komunye abone ngazathi mina esami isimo engathi sesisikhulu kakhulu sidlula izimo eziningi zabantu kodwa nje ngiyakufisa ukuveza lokuthi ke nango umfowethu umxolisi la uyasiqinisa uyasiqinisa ukuthi hayi man noma ngabe kuthiwa isiphi isimo esikhona akukho la uNkulunkulu angangeni khona kuphela nje okwakho ukuthi ke umethembe ngoba madoda ke kube buhlungu ezinye izikhathi thola ukuthi ke ubhekile nawe phela abantu ukuthi ke bakweseke bakunikeze support kwesikhathi bakunikeze ngisho uthando kodwa uthola ukuthi akulitholi kanti uNkulunkulu ila yena ezoqala umsebenzi omusha ekuphileni alright isikhathi sethu ke njengamanje sikhomba khona ukuthi ke ligamenxe ihora ke lethu lesishaka lombili kuso ke
isikhondakhonda sakhe sinamandla somsakazo. Sijabule kakhulu-ke njengoba ke sisekhona sisenawe. Qhubeka nje wena usiphe indlebe kuso-ke isikhondakhonda, ngoba mangabe-ke sibuya sobe-ke sesibuya nawo amazwi aphilayo azobe-ke sipha wona la umfowethu Mseko. Alright, sibuya kanjalo-ke kusisikhondakhonda sakhe sinamandla-ke somsakazo, la sisho njalo sithi umzimane kwesula buyaguqa ngawo-ke amadolo omabili. Alright, sesizothatha-ke manje-ke sithole wona amazwi aphilayo sobe-ke siwathola usuku lwanamhlanje. Sicela nje mfowethu usiphe. Siphinde sibingelele abalaleli emakhaya kukho konke la kufinyelela khona izwi lami. Ngicela sivule amahubo chapter 1, sofunda nje amavesi amathathu bese siyathandaza ebusuku. Sofunda laphayana amahubo chapter 1 verse 1 verse 2 verse 3. Funde kanje: ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo, kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemifuleni yamanzi, othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni. Nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Cela sivala amehlo. Baba, izwi lakho leli liphilile. uNkulunkulu wethu namandla onke, dala ngalo uNkulunkulu wethu namandla onke. Naba abantwana bakho balalele, nakumsebenzi wezandla zakho ulalele namhlanje ebusuku. Kusebenzise uNkulunkulu wethu ngaJesu Inkosi yethu, amen. La sifunda khona lithi iBhayibheli, ubusisiwe umuntu. Masiqala nje sibuyela ensimini yase-Eden, uNkulunkulu mayidala umuntu. Uyamdala umuntu usethi yena akabuse phezukwakho konke okukhona emhlabeni. So may isihloko mhlawumbe mangase ngiyinyeze intshumayelo yanamhlanje nje isihloko uNkulunkulu angineze sona sekuthi ukuba besiwazi amandla akhe, besingeke sibe namathemba ebantwini, besingeke sibe namathemba emhlabeni. Only if we knew our creator, ukuthi unamandla angakanani, umdali wezulu nomhlaba. Ngoba uNkulunkulu uyabusa emhlabeni, uyabusa nasezulwini. So uma besiwazi amandla akhe singabantu nje, belithi iBhayibheli ubusise umuntu nje ongahambi ngeziluleko zababi. Iziluleko zababi ke isimo siyaphenduka iseluleko. Kuyenzeka isimo esibi nje sikushumayeze nje ukuthi yena wena usinto yalutho. Kuyenzeka kepha namhlanje lithi iBhayibheli ubusise umuntu ongeke ahlale kulezo zimo lezo, ongeke alalele izeluleko zezimo ezibi ezimhlaselayo, njengezimo ezithene thatha impilo yakho nje. Kahle kahle uNkulunkulu ekhona ephile ebusa emhlabeni, ebusa nasezulwini, uNkulunkulu ongenza konke, uNkulunkulu omkhulu. Uma nje besiwazi amandla akhe, besingeke sathena against uNkulunkulu osidalileyo wasibumba. Besingeke nanokuthi yena sithole sesinikela ezintweni that is not helpful, noma izinto ezingasizi ngalutho. La sifunda khona lithi bese lithi iBhayibheli, kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Bese lithi yena ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Imithetho kaJehova kilula nje ukuthi yena uNkulunkulu uma uguqa nje ngedolo ucela utho kuyena, uyakwenzela khona noma ngabe yini oyicelayo ezumuntu nje emhlabeni. Ungeke walibela ukhala njalo ngesimo sakho, kepha umazi nje uNkulunkulu ukuthi usangenzani. uNkulunkulu unamandla angakanani okushintsha isimo sakho, ukuguqula isimo sakho sabantwana bakho, nanoma yini nje oyicela kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli aninakho ngoba niceli. Shothi imithetho kaNkulunkulu nje ulula nje ukuthi ucele nje. Bese lithi iBhayibheli nani noma ikuphi enicelayo egameni leNkosi ngiyakwenzela khona. Umthetho kaNkulunkulu lokho. Athene na uma nicela ngokwentando kaNkulunkulu, kholwani lokho ukuthi senikwenzela. Umthetho kaNkulunkulu. Mawuzohlala nje emthethweni kaJehova uthi nanoma yini enicelayo. Bese lithi iBhayibheli ningakhathazeki ngalutho, kepha izicelo zenu mazazi yimithetho kaJehova. Uma besithiwa besingahlala kuleyo mthetho kaNkulunkulu, sizindle ngayo nje ubusuku nemini, besingeke sibe nabazalwane
abayibulalayo bese ngeke sibe nabazalwane abakhumbula abantu ukuthi yena uma usibanibani bekhona kodwa uma kuthiwa besihlele emthethweni kaJehova kube nabantu abangayithembi ukuthi I can survive noNkulunkulu, I can survive no creator wami, ngoba lithi iBhayibheli ubona uNkulunkulu masenze abantu ngomfanekiso, asenziwanga kanye noma ngabe sizalwa ngozalo lodwa noma sizalwa abazali ababodwa kodwa senziwanga kanye kepha umuntu nomuntu une creator yakhe emhlabeni na une creator yakhe maye ushona la emhlabeni uhamba uye ubhekana naye ubuso nobuso. So bekungafanele sibe nabantu esikhathazekayo ukuthi usibanibani nosibanibani mangishiyile ade ngibemthanda, sibe nabantu abathi I can't live ngengekho usibanibani. Kepha uma besihlele emthethweni kaJehova besizoba njengomuthi otshaliwe ngasemifuleni yamanzi, bese lithi iBhayibheli othela isithelo ngesikhathi sawo. Bekune winter season la khona izihlahla zingatheli, la khona izitshalo khona beyingatheli, bese lithi iBhayibheli umuntu ohlala ezithelweni ohlala emthethweni kaJehova yena ufana nesihlahla esitshaliwe emanzini emifuleni, othola ama nutrients ngesikhathi sawo, ngesikhathi la kumele ngabe khona wathola ama nutrients kodwa awathole izakha mzimba ayithole, akhukhumale akhule, akhuphuke intaba aye kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, bese lithi iBhayibheli oqabunga laso lingabuni, bese lithi nakho konke akwenzayo uma nenhlanhla kukho. Macingwane mfethu sinabantu abathene baqalekisa abantu, sinabantu abathene mina ngamqalekisa usibanibani. Awunawo amandla okwenza lokho, awunawo amandla ukuthi yena usabe, afanele usabe ngoba wena uNkulunkulu ohlela amagebhugebhu endleleni yakho. Afanele kube nabantu obasaba ukuthi bazokuqalekisa. Baqalekisa kanjani kube kunoNkulunkulu ophezulu ezulwini, olithi iBhayibheli omehlakhe abhekile emhlabeni, bese lithi iBhayibheli ukhona ndawo zonke, lithi izwi kaNkulunkulu angenza konke necebo lakhe angeke lavinjwa. Sinabazalwane abahlasela izimo kepha ngokuthi babemazi uNkulunkulu ukuthi angenza noma yini futhi angenza konke uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJobe walahlekelwa yikho konke kepha ngokumazi uNkulunkulu wakhe ukuthi uNkulunkulu alesi simo lesangashintsha within 2 seconds, ngoba ukumazi uNkulunkulu ukuthi angenzani ikhona okungasilekelela ukuthi singabi nezimo ezisikhandela ama depression, ezisime nezimo that distress us, sibe nezimo la khona singaphumeleli khona. Kepha besizomazi uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu ungumsonini nanini, uNkulunkulu onamandla onke, uyidwala laphakade, wethembeke njalo akajabhisi namunye. Uma nje uNkulunkulu wazi amandla akhe ubungeke waba nabantu othi angeke uphile ngaphandle kwabo. Lithi iBhayibheli unkosikazi kaJob uyamjikela uthi yena thuka lo uNkulunkulu wakho bese uyafa ngoba vele usekuthathele konke. Kanti kahle uJob usamphendula usethene hayi lalela asamukele okuhle kodwa enkosini nokubi siyakwamukela regarding saza amandla akhe ukuthi icebo lakhe ngempilo zethu akusoze lavinjwa nayisiphi nayisimo, akusoze lavinjwa nawumuphi umuntu. Akekho umuntu ongakhuluma amazwi kuwe ukuthi yena ngiyaqalekisa sibona awuyikho into enjalo. Singabe cebo likaNkulunkulu, siyindalo kaNkulunkulu, singumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Imoto yaka Mercedes uma uzoyisevisa kwelinye igaraji iyashesha ukufa. Inkinga yethu izinto zethu siyisevisa la khona zingakhandwanga khona. Uma besoya kuNkulunkulu wasikhanda, ngabe impilo zethu zingcono kakhulu, ngabe impilo zethu zithela ngesikhathi esifuna ngaso, ngabe konke sikwenza kuba nenhlanhla. Uthola ukuthi omunye umuntu uthi ngifundile kodwa angiphumeleli. Ubuke wamtshela yini uNkulunkulu ukuthi weNkulunkulu
uNkulunkulu sengifundile manje nasi certificate awenza umzamo hayi nokuthi wenza umzamo wenze kwenzeke ngoba uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto zenzeke uNkulunkulu ofohlayo njengamanzi amaningi uNkulunkulu omile njalo ongaguquki uNkulunkulu ophakeme lithi iBhayibheli uHana ngelinye la wakwathukuthela wathi wahamba waye ethempelini wayokhala kuNkulunkulu athi hayi bo uNkulunkulu usukhohliwe yini usukhohliwe yini ukuthi yena khona oshoda ngaye yazi uNkulunkulu ulula nje uNkulunkulu ukuthi uhlale naye umbonisa ama facts uNkulunkulu uthi uNkulunkulu sengikhonza isikhathi esingaka ubungeke yini imithetho kaNkulunkulu leyo ukuthi kuyangenwa nje emasangweni akhe ngendumiso kuyangenwa nje emasangweni akhe ngokubulela ubika udaba lakho kulona lithi iBhayibheli kunamadoda akangena esithandweni somlilo emazi uNkulunkulu wabo ukuthi uNkulunkulu wabo angasikhulula la bese lithi yena noma engasasikhululanga siyazi ukuthi sinendawo ezulwini esibekwele yona ngoba lithi iBhayibheli noma sifa singabe inkosi noma siphila singabe inkosi shuthi noma izimo zisihlasela singabe inkosi noma ngabe sijabule singabe inkosi akumele ke sisuke emthethweni kaNkulunkulu ngenxa yezimo uHana lapha yana uyathandaza lapha uhambisa indumiso lapha ku1 Samuel chapter 2 uthi yena uJehova uyabulala abese yaphilisa uyehlisa endaweni yabafileyo abese yanyusa uJehova uyaphofisa abese yacebisa konke okwenzeka emhlabeni kwenzeka ngenxa kaNkulunkulu akekho umuntu ongakuvalela athi ngenyangeni ngokuvalela kanjani uNkulunkulu ekhona ephile ebuse emhlabeni fanele ngabe ubona izimo zikuhlasela busuya kuNkulunkulu umbuzo uthi uNkulunkulu ngabe usuyazela yini ngabe usuyalala ngikwazi uNkulunkulu ungazeli ungalali ngikwazi kanjalo uNkulunkulu unamandla okwenza konke necebo lakho ngeke lavinjwa ngempilo zethu bese uHana uyamvusa ompofu othulini uyaphakamisa imbabanga ezaleni abahlalise nezikhulu badle ifa lesihlalo sobukhosi ngokuba izinsika zomhlaba zingezika Jehova ubekile izwe phezukwazo bese ethi uyagcina izinyawo zabathembekileyo bakho kepha ababi uyakubathulisa ebumnyameni ngokuba kukho umuntu oyakwahlula ngamandla bese lethi abalwa noJehova uyakubaphahlaza uyakuduma ezulwini phezukwabo uJehova uyakwahlulela amajukujuku omhlaba anike inkosi yakhe amandla aphakamisa uphondo lokugcotshiweyo wakhe yabona ukuthi ngithanda ukuthi abalwa noJehova lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasenza ngomfanekiso wakhe shuthi nathi singoNkulunkulu emhlabeni shuthi olwa noJehova ulwa hayi bese lithi iBhayibheli siyinhlamvu yesolakhe othinta thina uthinta inhlamvu yesolakhe ihloli sensitive ngendlela emangalisayo kungena into encane nje bese liyanyakaza kangakanani othinta thina anyakazisa amazulu lithi iBhayibheli uyakuduma esezulwini othinta okugcotshiweyo kaNkulunkulu balalele emakhaya ningakhathazeki ngalutho ikephi icelo zethu masaziwe uNkulunkulu kungabi nesimo esicishe ukubulala kungabi nesimo esicishe ukuqeda ekhona uNkulunkulu ngaphandle mayethi uNkulunkulu akasekho mina ngikholelwa into eyodwa nje mfowethu macingwane ukuthi uma ilanga lisaphuma entshonalanga akekho ngisho iscientist engafika elangeni lamiswe uNkulunkulu uma ilanga lingasekho emhlabeni ilanga obona khona ukuthi uNkulunkulu akasekho uma ilanga lisaphuma entshonalanga empumalanga lentshonalanga kusho ukuthi uNkulunkulu usekhona emhlabeni ngoba lithi iBhayibheli wathi uJesu mayefa esiphambanweni kwaba mnyama ezweni ngoba uma uNkulunkulu engasekho emhlabeni uNkulunkulu kuba mnyama ezweni so hamba obheka ukuthi yena ngabe amandla kaNkulunkulu alele ngakuphi uye ngakhona la amandla kaNkulunkulu elele ngakhona wethembeke njalo akajabhisi namunye wethembeke njalo akajabhisi namunye uma enathi asesabi lutho nokufa akwazi ukwehlula abahlala nawo usho njalo umhlabeleli wasesheshe uthi yena baba hlala nathi athi yena uma unathi asesabi lutho ngoba uNkulunkulu uphinde kaningi lethi ungesabi uma uMoses ephuma nabantwana bakaIsrael ephuma nabeGibhithe uNkulunkulu usethi uMoses
uma uNkulunkulu bengibuza ukuthi ngithunywe ubani, usethi uNkulunkulu batshele ukuthi uthunywe nginguye. uMoses kuphela wazi ukuthi uNkulunkulu ungubani. Ungazi ukuthi uNkulunkulu ungubani ukwenza ukuthi uhluleke nanokuthandaza, ukwenza ukuthi uhluleke nanokuthi yena uye kuNkulunkulu, ngoba sizabantwana baIsrayeli bayalandela nje, balandela umuntu omazi uNkulunkulu. Ingakho noma uMoses esebhekana nolwandle olubomvu ngenxa ukuthi uyamazi uNkulunkulu, uzwakale eya kuNkulunkulu ethi uNkulunkulu nakho sekwenzeke kanje, kwenzeke kanjani. Abantwana baIsrayeli sebeyacomplain ngenxa ukuthi abamazi ukuthi uNkulunkulu ungubani, abatshelanga ngaloNkulunkulu abahamba naye ukuthi ungubani. Ubese sebecomplain sebethi yena bekungcono eGibhithe. Nabengizothi mlaleli musu ukuthi bekungcono eGibhithe ngoba kade vele ufuna ukuphuma eGibhithe. Musu kusho ukuthi ngoba sekubhekene nezimo phambi kwakho, usenguye lo uNkulunkulu owagcina ebuncaneni bakho, wakuthwala ezimeni ezinzima, wakuthwala. The minute nje unokudla phambi kwakho bonke kuNkulunkulu, bese uthi uNkulunkulu hayi ungasangekwenza nalaphayana, usangenza. Inkinga yethu umthandazo siwenza into engazathi into enzima. Kahle kahle umthandazo nje ulula. Ungubaba kithi lo muntu, fanele nje siye kuyena, uye nje ufike uthi weNkulunkulu uyabona la ukuthi kukanjani, uyabona la ukuthi kukanjani. Kunesimo ke ngabhekana nasekuqaleni konyaka, ngambiza ngathi weNkulunkulu awukwazi ukuthi ngasindisa isikhathi eside kangaka, bese uhluleka nje ukulungisa lesi simo lesi. Hawu weNkulunkulu wasezulwini, kanti usiyazela yini, usiyalala yini? Ngikhuluma naye njengobaba ukuthi yena uNkulunkulu hayi bengafanele sibe nezimo esingakwazi uyi-addressa kuNkulunkulu. Ubone sengathi yena hayi umakhelwane angelinye ilanga sithatha leso simo ayositshela umuntu, kanti thina into yethu ithi yena sithela ngesikhathi sethu. Shuthi yena nasey'nzulwini zobusuku ngingakwazi ukumbiza nje uNkulunkulu ayisilungise isimo. Nasey'nzulwini nje zobusuku ifu lihlasela, ubone ukuthi yabona manje hayi ngiyamuka, lento le ihamba nami, igudla nami, kepha kodwa umbizi uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abafundi bathi bese bebhekene nestorm olwandle bamvusa uJesu, bathi weJesu awunaki nakuba sibhubha na. Uyazi ukuthi yena labantu laba bakhuluma naye lo muntu ngenxa ukuthi bahlala naye ubusuku nemini. uNkulunkulu uphila phakathi kwethu. Lithi iBhayibheli uMoya oNgcwele uyasincusela imihla ngemihla. Nathi kanjalo bese ngeke nisaya kuNkulunkulu nezimo zethu macingwane, siyokhuluma kuNkulunkulu, sikhulume nje kuNkulunkulu. Akudingi nokuthi yena uzukhulume uzuthandaze ngenye indlela. Kahle kahle uNkulunkulu nje kuyakhulunywa naye, umtshele. uMoses lithi iBhayibheli wayekanyuke ayefina ayohlangana naye uNkulunkulu, bese yamtshela uNkulunkulu ukuthi labantu onginikeze bona bayangixaka. Bese uthi uNkulunkulu okay hayi Moses buyela kubona, ufike ubatshela ukuthi nginguJehova uNkulunkulu wabo, nginguJehova uNkulunkulu wabo, bakhiphile ngesandla esinamandla eGibhithe. uNkulunkulu uzokukhumbuza indlela akukhiphe ngayo, uzokukhumbuza indlela akuthwale ngayo. Sisazothandaza ebusuku, musukukhathazeka mzalwane wethu, musukukhathazeka mntaka kaNkulunkulu, musukukhathazeka ngumsebenzi kaNkulunkulu. Hamba kuNkulunkulu. uNkulunkulu yena ophethe i-original plan yempilo yakho. Musuya kubantu, musukuthemba abantu. Lithi iBhayibheli uqalekise umuntu othemba lakhe likubantu, kepha ubusisiwe umuntu othemba lakhe linguJehova. Masingasuki lo uNkulunkulu uyinkosi yamakhosi, wembethe ubukhosi, ubhinqa amandla, nezwe limile liqinile, lingezanyazanyiswa, izophila kulona. Ikhaya lakho ngeke lazanyazanyiswa uma wethemba kuNkulunkulu. Baningi abantu esingabakhotha eBhayibhelini ababemazi uNkulunkulu, abanganyakaziswanga izinto ezazibahlasela. So sisazothandaza, cela uvala amehlo ekhaya, sithandaze phezu kwaleso simo leso. Uyasazi ukuthi yena sinjani, kodwa uNkulunkulu angakulungisisa. Buyela kumdali wakho, uyena okubumbileyo, buyela. Noma ngabe kuthiwa wone kangakanani, kunabantu abangasakwazi ukuya emabandleni ngenxa yezimo abadlule kuzo, ababona sathi ziyamhlambalaza uNkulunkulu. uNkulunkulu akahlambalaza. Lithi iBhayibheli uma nehlelwa
yilingo ngelinga nothi ukuthokoza kodwa ngoba lokho lezo ilingo lezo izona ezisondeza kuNkulunkulu. So ucela sivala amehlo sikhuleke ebusuku. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, nanti ibandla lakho, naba abantwana bakho badalile emhlabeni wonke wonkana. uNkulunkulu wethu namandla wonke, la kufinyelela khona izwi lakho ngoba lona liyahamba lifike lilungisisa isimo, alina distance. uNkulunkulu wethu namandla onke, ngoba wena uyinkosi yamakhosi, wembethe ubukhosi, bhinca amandla, nezwe limile liqinile lingezanazanyiswa. Isihlalo sakho sobukhosi simi siqinile kwasendulo, wena ukhona kwaphakade. Imifula uNkulunkulu emzini yabazalwane iphakamisile, uJehova imifula iphakamisile ukuhola bakwayo, imifula iphakamisile ukuduma kwayo. Jehova uphakeme, unamandla kunokuhola bakwamanzi amaningi, kunokuduma kwamadlambu olwandle. Ukufakaza kwakho kuqinisekile kakhulu, ubungcwele bakho buyifanele indlu yakho. Jehova uphakeme kuze kube phakade. uNkulunkulu wethu namandla onke, naba abantwana bakho baqinise, ubamise uNkulunkulu wethu namandla onke. Duma phezu kwemizi yabo uNkulunkulu wethu namandla onke, nesitha masingasondeli bahlaseleni uNkulunkulu wethu namandla onke. Naba abantwana besazobhala uNkulunkulu wethu namandla onke ivivinyo zabo, ungavumi uNkulunkulu wethu namandla onke. Ezikoleni ungavumi nanonyawo labo lushelele uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu namandla onke, siyathandaza abagulayo kusukela ekhanda kematheni onyawo, mabaphile uNkulunkulu wethu namandla onke, ngoba unguJehova ophakeme, uNkulunkulu onamandla onke. May God bless us. uNkulunkulu wethu asigcine, uNkulunkulu afeze icebo lethu lonke. uNkulunkulu asipha amandla, uNkulunkulu azasifinyelelise ngaphesheya, uNkulunkulu asenze sidle okuhle kwezwe konke. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu for such a powerful sharing of a word asipha lona umfowethu ke umxolisi. Siyathemba ukuthi ke nawe lihambe laze lafika nawe lakuthinda okwakho ukuphila, ngoba nje njalo kuhle ukuthi ke sikujabulele sikubonga uma ngabe lithi maselehlile nawe wenze isiqiniseko sokuthi umphefumulo wakho uyawubhekisa kuNkulunkulu, khane ke lizokwenza umsebenzi ophelele, ngoba alibasizanga abanye lokhu lungahlangananga nokukholo. Alihlangane nokukholwa lizokwenza umsebenzi ophelele ekuphileni kwakho. Uyabona namhlanje ke sikhunjuzwa ukunamathela, ukuthemba kuNkulunkulu, uncika kuyena yedwa. Sisusa amehlo ethu kubantu, sisusa amehlo ethu ngisho nasemndenini, sisusa amehlo ethu ngisho nakubantu nje esikhonza nabo, kodwa nje sibheke amehlo ethu siwabhekise kuNkulunkulu. Siyabonga kakhulu ngendlela ke isimanga. Siyabuya njengamanje siye ngobeni, masibuya sobe ke sithatha ke imqhafazo yethu yabalaleli, bese ke siba nje namazwi okuvalelisa.